Bombela Fanatics here, and I'm your host Limpo Muhale. It's the MFC derby between Kruger United and Castric Stars, a game as of two which has concluded by Castric Stars failing to win being defeated by 3 goals to 2 by Kruger United. My king. Ngiyabonga. My king. Ngiyabonga. My king. Ngiyabonga. My king. Thank you. Ngiyadlulisela ngiyabingelela my king. Kunjani my king? Ngiyabonga kunjani? Ngiyaphila na my king. Thank you. Yeah. Igame uyibone njani my king? Igame ngibone kahle kakhulu. Besinama chances amaningi kakhulu. First half besema nama chances amaningi. Kruger befanele sishaye first half sahluleka. Malucethe. Sahluleka befanele siqedile lapha sahluleka uyishaya. Yeah, but unfortunately ukuthi zathi nasibuya second half Kruger yabuya ngamandla kithi yashaya. Yeah, besephapheme befanele sishaye lokisalele phansi. Besephapheme kakhulu. Yeah. Njengathi sibalandeli beCasric esuka kaNdebele sila eKanyamazana Stadium. Sibonga kakhulu ngendlela besiphathe ngayo kahle abantu baKanyamazana. Impatho yabo sayibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Igame ibhola liyagedeka. Yeah, but iKruger sizoyithola ekhaya. Sizoyithola ekhaya nasifika ekhaya kula sizoqeda ngayo khona eSolomon Mahlangu Stadium. Yeah, bengiqela ukuthi bonke abalandeli beKruger abalana Kanyamazana. Ke bazame nabo babakhona ukuthi bazosupporta iKruger ekhaya. Sibona kubonakala ukuthi nabo iKruger inabalandeli ekhaya kuphela. Ufuna kubalimata ufuna kobashale phambili ufuna kobukisa ngabo mara my king iza kubabide mara no ngifuna ukuthi ngibashaye angithi nabo babashayile bagqwele stadium na sifuna ukuthi bashaye bakhona ekhaya. Yes my king. Yeah, ngibonga ngalendlela abalandeli balana eNelspruit basiphethe kahle kakhulu. Sihamba kamnandi sifika kamnandi sihamba kamnandi mara kodwa ku-PSL siyangena simaCastrican siyangena ku-PSL. Ngicela ungilamulele my king my king ku-PSL angiyali mara ungena automatic or uyabiyela kuma-playoff ngoba kuma-playoff ngiyathi kunoku angathi kontakalani kuma-playoff. Right. Alright. Kule season kuma-playoff akasibuyeli ngoba playoff siyeka yi-2 times asihlula. This season asabuyeli kuma-playoff singena automatically straight. Yeah, singena automatically straight ku-PSL this season. Nathi i-team esisokolisa kakhulu manje ile ehlandela la eMovie Milford. Hayi umthandazo wami uyi-1 ukuthi kusasa umidlala idliwe kufana nathi. Esilandela eduze kakhulu. Labafana bakwaZulu bantela nduna. Hayi kabuhlungu kufana namanje uma bangawina kusasa babuyela ku-number 1. Bagibele lenye lehashi man. Ngeswati badelinye lehashi. Yeah. My king. Yeah. Ngicela ukubuza my king ngalokuhloniphekile nduna yami. Isikhathi sekuthi balandeli beCastric ngale after the game yeDerby lena akule home against Kruger United. Ngiso ngelo lesikhathi sokuthi ipanic button ipress kumbe nyalo hayi coach Mthombeni kusahamba kahle nedinga ukuthi lapho nedeliphutha leli ngilezi singalisebenzisa kuqhubekela phambili ukuthi kumele improve la kumbe ngiso lesikhathi sokuthi hey nyalo manje ngasata ungena endlini emthangalo uyabhidlika. No coach wethu Bucks Mthombeni fanele ukuthi manje kube nama mistake lana eKanyamazana Stadium. Kufanele na alungise la mistake ebeka lana egroundini namhlanje ngoba iKruger ifanele sishaye first half. Ngiyabona. My king ngibonga kakhulu my king. Ngiyabonga mina into ngibonga kakhulu Kanyamazana Stadium. Ngibonga my king abantu bakithi my king amaswati omakhithi alidake ngiphunyela abosihlobula dledle bomlangeni lomuhle. Yeah, baba basiphethe kahle kakhulu. Basiphethe kahle kakhulu. Siyahamba manje sibele ekhaya eMpumalanga kaNdebele. Sophepha. Siyabonga. Niphephise nelinceba nibe safe nani manje ekhaya. Yeah, sizoba safe kakhulu. My king. Ngiyabonga. Thank you.